ungenza nje ngishiselwe. Angi-understand. Ukuthi wena le ndoda Hayi, yakho ungakhumuli, sisi. leyakufonela, lelibuza ukuthi mina ngijola lobani. Mina ulokhu Yekela lo muntu okubuza ukuthi ujola nobani, ungangichela amanqatha omnqundu wena. Kwenzakalani uthi kwenzakalani ubani lo ogcina ukumgcina manje? Ungazongijwayela kabi wena. Sina 5 years yonke kanti uhamba ujola la ngaphandle. Sengihlange ngahlanya ngawe. Sho ukuthi i-side chick cause wena. No, ungangijwayeli kabi. Lo muntu ubani uPrecious? Ngifuna ukwazi ukuthi ubani uPrecious. Ungijwayela kabi wena. Yazi ungijwayela kabi. Ubani uPrecious ngifuna ukwazi. Nina 4 months, sina 5 years wena uhamba wenza ama relationship amasha la ngayo. Yini? Sengiyakubhora. Sengiyakubhora like ungichazela amasimba uthi kwenzakalani. I wanna know who's Precious. Nihlangane nini kwenzakalani ukuze uye kuye bekwenzakaleni. Yehlisa umoya. Uspecial umoya wamasimba. Niyayisebenzisa nje icondom? Yeah, uPrecious intombi yami enje engibhebhayo. Oh, that's nice. Congratulations on that. Unesibindi sokungitshela lawo masimba ongitshela wona. The next thing uyabuya uzolala nami straight. Yikho ngikugcwalisile uyangirasela. How? So uyavuma ukuthi uyangijolela vele? Okay, fine. Okay, fine. Jolela uPrecious lawo. Oh, okay. Mina ubungasho ngani ukuthi sihlukane? Sho ukuthi vele mina ubungasangithandi lokhu ngenze into esila. Awungazi kahle wena. Ngizokuyela lapha kwaMayimayi uzobuya back la kimi. Angeke uzohlala nami 5 years ungimoshela isikhathi. The next thing u expect ukuthi uzovuka ungishiye nje kanjalo. Ungangijwayeli kabi wena. Yabona lo Precious lo. Inkinga yakuphaphela. No, ungangitshela ukuthi ngiyakuphaphela. Usithathaphi isibindi sokuthi uzokutshela abantu ukuthi wena una 4 months ku relationship? Why ungakhulumi ngale relationship yakho ya 5 years? Sho ukuthi mina I'm nothing to you. Yo ngiqhela kakubi shem bhuti, yazi ungijwayela kabi awungibona ungazi. Yo Ukuthi mamela. Ungangitshela ukuthi ngimamele like ngizosithola kanjani isikhathi sokukumamela after yonke lento oqeda ukuyenza? Vele awungeze umamele wena mawusulo mjida wakho. Wena ufuna uku-explain umjida wami wani? Umjida wami wani? Ubani lo seceleni kwakho? Ubani oseceleni kwami? Angithi uzichazile ukuthi wena ufuna ukutshela kangaka awuzwa kanti awunayo indlebe. Lo ofonayo mbani? Mnikeze ifoni, why usumbhalela phansi? Yazi ukuthi nje uyangicasula nje wena uyangicasula.